umtholo kaNondini. Hawu sengike nemvubu endini. Ngithi ngiyaphatha sibayenza kini madoda endunkulu ngilifutha ngomqhubo wakini noma full chicken. Bantu noma full bhakazi. Into eyiphaphathe ngathi amagondane ephume empusheni. Ngibheka umncane Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sanibingelela futhi namukela izinto ezenzayo siyamba ukuthi nonke niyaphila niphile nje Sebonga kulukena wonke umuntu uthi subscribe sekoda moto nizeli utinizela khonza ukuqala ukuthola amavideo amabe siwapost siyabonga yey izinto zenzeka kumaskandi ziyenzeka okay ake siqale lapha sonke siyazi ukuthi emculweni umaskandi nje kakhulukazi unomntalapho yabo shuthi hambe insizwa buye evikisana la sithola khona nje umgqumeni ngubedlala bebuye bevikisana nendidana into njalo ke solo DST nokhuzana bevikisana sithola ugqomele nje nokhuzana bevikisana ngokunjalo futhi kwake kwane East West kuvikiswana emculweni shuthi kwenzekile futhi ukuthi umculi navigate mfowagcwenza siyamazi futhi naye ngomjalo nawo kwabavikisa lapha insizwa kaNqulu la ethi khona etiye nsumba la khona ayivikisa khona ngengoma futhi nakhona nomntalapho phakathi futhi ngomeni lapho shuthi into yenzekile futhi ke unavigate mfowagcwenza engasaqali uphinde futhi wavikisa ke othize noma abathize emculweni la khona ekhipha khona idam yakhe ethi isihloko sayo Two Idiots lo mntalapho lona ubheke kwabathize ababili isephumile abantu sebeyazi ukuthi ubani labo ke labo okundle emnyama kanye noSkevane kaGoku Maqolo ya ukhiphe kanjalo ke wathi Two Idiots la kuvele khona sengathi izinto khona ngoba vele nasho ngomeni khona nasengomeni khona uyakuveza ukuthi uzokuba ngahle kahle ukuthi labo abashoyo yabalimpa straight kodwa ke ake simele lapho ke ake siqale lapha futhi undle emnyama uthe ngomhla ka10 wavela wapost undle emnyama epost okuthize emva kokuthi namhlanje ke surely vele kahle nje ubuka sengathi vele besezwile le ngoma leni naye noma lo mntalapho lo wase post okuthize ngoba okuthize lokho akupostile bekuthinta umntalapho yabo ya ake sibuye kuyeni kupost yakhe ukuthi uposte wathini uposte ndle emnyama washo kanje nayo uposte wathini #wasuwa ukushisa amadoda ya wasethi 2016 amagcokama racism must fall le at Brentwood Africa ngasungulele Two Colors Brentwood ngenhloso yokuthi asingacwasani ompofu nonsundu abahlangane bebe munye ubuciko into enje ukhuluma ngisho isithombe embala nansi advice yosuku ungamoshi isikhathi sakho ulwa nempumelelo yomuntu uze ukhohlwe nokuthi wena uphumelela kanjani ya ubhale kanjalo undle emnyama lapha noma abafana bamgumeni nje straight ngoba kubhalwe ezebhova la kubhale khona kwauthi ke uveza isithombe sakhe magcokama ango-2016 oku-racism must fall le khisho lapho ke yayikhuluma ngokungacwasani kwabantu bebala elinsundu nabamhlophe ya futhi ke waveza lapho kundle emnyama ukuthi kungani ayefakele Two Colors Brentwood ya sisibonile lapha naye futhi chaza kahle kusho umntalapho bekunokuthiza bekuthinta leyo ngcinqeleyo yokugqoka kwabo ku-CD cover leya yabo futhi baseshonele lokho ake usho ngicabangani ngamalana nomntalapho noma kanye nje nesimo sondle emnyama sisonke sihamba nomntalapho kanivigate mfowagcwenza ubeke nje ku-comment section usho ucabangani abaningi ke baphefumile khona la kwi-post yakhe undle emnyama noma i-post yabo magcokama lapha noma ezebhova babhala kanjena-ke uthe nje lapha nomfowabane uthabani mdivo kwezikagatsheni shabango wathi usanele umbuzo lidudula kanjani ngesikini Shuthi usabuza lapha ngomfowethu ukuthi badudula kanjani ngesikini usabuza kanjalo futhi kusemaqhuba lapho unjomane kaMgabe Shakes naye futhi wabhala okuthize naye wathi umzala ushuni kamzala bafuna usidukula singaba sendlunkulu ya wasefama emoji okuhleka lapha naye futhi naye usabiya khona ukuthi amazwi athiza asemntalabhweni la waveza lapha shuthi usabuya khona ukuthi bafuna ukudutshula umzala okay shuthi sisukela lapho ke nawe kubeka uvo lwakho ukuthi ucabanga ukuthi kahle lento lena yabo iqhamukaphi ngoba sisizwe nje manje ithi gqum shushu esithweni usho ukuthi ucabanga ukuthi iqhamukaphi sesisuka ukuthi iqhamukaphi usho ukuthi ucabangani ngayo nje ubeka uvo lwakho ngokuphelele ngayo yonke nje nesimo sabo ukuthi uyamseka umfowagcwenza ngokwenza kwakhe noma ngesenzo sakhe njengoba lokho kwenzayo engasaqala ukwenza njengamanje wake vele naqala wavela ngokutalapha lapha khona iminister awu nayo nje iminister okay la vela khona italapha udlubheke la vela khona italapha udlubheke ya aka na ubeke lapho ucawusho ucabangani bese kuba ukuthi thina nawe sihlangana ngokuzayo